Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Omunye umgosi futhi obandayo kokusikhotheni uQueen Lol Mpumelelo kokumaweni Dr. Maweni. Wait guys, angithi ngiyakhumbula ugokusikhotheni ebizwe uMpumelelo. Wambuza ke imibuzo, wafika nala okuphatheka khona igama la Queen Lol. Besingazi ukuthi ugokusikhotheni noQueen Lol bayazana, right? Sikuzwa ngoba uQueen Lol esikhuluma. Wavinjwa yini ugokusikhotheni ukubiza uQueen Lol njengenjwayelo? Ngoba ufike abize abawu2 abanebeef ngokulandelana, ngoba vele lo ufike kuqala uzokhuluma ngomunye base kuthi lo uzolandela naye ubeseshe side like why uQueen Lol engambizanga ebe emazi futhi enenamba zakhe ebe umngani wakhe, noma ke kwangayona ke i-friendship esolid. Yena uQueen Lol ekhuluma izinto ezithi hayi asikuzwa kahle, kodwa ezinye okay akambizanga ngoba shothi wabona ukuthi angazi ukwazi ukumbiza manje kanjani, kodwa ku comment section kaGokusikhotheni enza lama interviews awenzayo aye khona ama comment athi sicela ukubize uQueen Lol ukuze size iside lakhe. Wamncishelana ukuthi akhuluma iside lakhe ukuze ke futhi nendaba le yaQueen Lol beyipolish njengoba ethi uQueen Lol uMpumelelo noGokusikhotheni kwakuzwakala ukuthi sebeyipolishile indlela abakhuluma ngayo. Naye uQueen Lol phela wayezombiza ezomngane bepolish bekhuluma, yabo akambizanga. uGokusikhotheni noMaweni mabexabana noGokumaweni, ukenaka ukuthi uGokumaweni ushaya endaweni eyodwa, ushaya kule ndawo ashaye kuyo nakuyona manje unalama files. Kodwa ke umntakamalume uGokusikhotheni mayesephendula yena akaphenduli ngokuthi kanjani uvele ehambe elanda izithombe zoBartista, elanda izithombe zalaba ababedlala ku-wrestling, aphendule ngalokho ase uBeyonce akale noBeyonce. Mina ke into engiyazi kubangani baxabana ziyakhala ngoba umngani uzovele esho nje indaba zakho, kodwa into engisengayinaki okwesithathu maye kwaba khona ukushisa phakathi kwagogo uMaweni noGokusikhotheni, uMaweni uzongena emshadweni abe nokuthi kwawona lo mshado awuphili, uyabo, abe nalawo ma-files nje ukuthi wena mngani phela ubuyenza izinto ezithini futhi wena mngani ubudlala ngohusband wakho. Akabuyi naye ethi wena phela uhusband wakho unjeni, yabo, noma athi wena ke buwenza ukuthi uvela abuye ngezithombe zokuthi nje oBeyonce bayaswenka, oBartista banjani, besibone ukuthi abangani khona vele abangani fanele uba-checkisise, kodwa mina into engishoyo why ugogo Maweni if ezoqamba amanga ehlezi ezomqambela amanga ngomshado wakhe, ehlezi ezomqambela amanga ngendlela ayihambayo. Mase kuthi ke yena masekhuluma umntakamalume i-excitement abanayo mayekhuluma ngentazinga ngendabandaba ngenkonzo, hayi waze waxabana nabalandeli be-channel babhala bathi cha si-understand into oyenzayo because size kuwe sithi uzosinika amakhambi, uzochaza amaphupho, why i-channel yakho inje? Ngathi mina hawu sekudlalwa ngaye ke, ngiyakhumbula ngenza leyo video ngathi mina kudlalwa ngaye, kanti yini engazokhuluma ngezinye izinto, angithi nayo unkosikazi, yabo, izinto uyazazi. Kanti kuzofika i-episode la athi ngicela ungikhombise ilona umango wakho bhuti, loya bhuti ethena umango wakhe unezinye izinto. Ngithi niyayazi leyo ndaba leyo lunch bar, wathena ufuna ukubona ukuthi i-lunch bar injani. Ngathi hayi mntakamalume ungene kanjani kulana kwankosikazi uma ukhuluma kanjani emphakathini? Hayibo, wababaza yena lo bhuti wathi ngeke ngikukhombise i-lunch bar yami ngoba unkosikazi, ngeke ngikwazi ukwenza njalo, ngizohlonipha uhusband wakho. Ekhuluma ngathi hayi ingaze ngathi mina mhlampe laphayana kwi-channel ubuye ephuza ijuice yakhe, ngoba uvele wayekhuluma ekhululeke uze ungasaqondi ukuthi hayibo usuyikhulumela wena yini. Mase buye ezothi thina abantu besifazane siyathanda ukuthi nenze njena, siyayithanda izinto enje.
Manje yabo ukuthi ukudifenda umntakamalume-ke akubi lula. Nangu wafika neshow, ishow washo wathi mina ngiyiqambelile le ndaba yokuthi umkhulu ubefisa impilo enje ngiyiqambelile. Kodwa usesebizwa kwamanye ama-interviews akasayicishi lento ngoba yiyo emenza ukuthi a-trend. Manje simthembe kanjani-ke? Simthembe kanjani? Hawu. Awusukume ngelinye ilanga umthole sehleke sethi lento yobungoma nje ayikho kuyi-fake, enye into siyayenza eshehleka. Sizina hawu. Into ejule kanje abanye bese bekhala abanye nkosami uzubona ukuthi umuntu uba ne-stress, abanye ize ibenzele i-depression because ulwa nokuthi ufisa lempilo kodwa ubungoma bumkhomba kwenye impilo. Ukujula kwakhona. Omunye azaphoze e-university ngenxa yokuthi nazi izinto ezifunakalayo ngapha nakho okunye, yena ubuyenza ama-video ewugobela ehleka ukuthi njalo thina sibuye siyimemezele. Hayi, mntakamalume naye hayi. Kodwa ngiyabona ukuthi i-stage indawo yakhe, ubizelwe-ke e-stage. Kokunye angikwazi. Kodwa le yampumelelo umbuzo uthi why engambizanga uQueen Loli ezochaza iside lakhe njengoba ehlezi enza. Wabiza ingane lezo zeyama-2K ey'xabanayo, wabiza omunye weza omunye wazochaza, waphinde wabiza omunye nomunye weza wazochaza. Uvinjwe yini-ke Queen Loli? Ngoba uQueen Loli bengeke asinqabe lesa stage esezochaza iside lakhe. Futhi-ke yena ezoba yi-host ubezokwazi ukuthi amvimbe kwizinto abona ukuthi mhlampe uzoba nenhlamba okukanjani, asho ukuthi ngicela ukhulume kanje kwi-platform yami. Unqandwe yini wangambiza uQueen Loli? Washo uQueen Loli wathi hayi bangibetray. Kodwa naye uQueen Loli-ke eyakhe indaba ithini? Ubese-serious ngompumelelo ukuthi uzoba unumber 3-4 wakhe, uzoba unumber 3 wakhe abe unumber 4. Yabo kwampumelelo guys, hayi ngeke. Kusho ukuthi iy'ngane vele ey'hluphayo nje zabafana bomama, hayi ngeke bakithi. Mhlawumbe ukuthi obhuti bethu asasiyibona iy'ndlela zabo babe kude nathi. Vele ingane ekhaya iyahlonipha umazi kanjalo. Umpumelelo hayi. Akasasabi-ke manje, akasasabi. Nami uzwe ukuthi phela lona wayethi uyangi-expose ucabanga ukuthi ngiyigwala. Waze wasebenzisa ukuthi yena kalona igwala ey'ndaweni ey'wrong. Umbuzo-ke ozogcina esedideka ngalesiphithiphithi, uvinjwe yini ungabizi uQueen Loli ezochaza iside lakhe? Mangabe ukuthi akunandaba-ke ekhona. Yabo sekunama-question marks amaningi kanjani? Ukuthi hawu. Wambiza kumpumelelo wachaza uQueen Loli akawusambizi ngani? Asazi sonke-ke, asazi. Khona ukuthi yimi ozoboshwa, ahamba kungitshela ukuthi-ke umbize kuphi uQueen Loli laphaya emva kampumelelo. Mase ulandela abanye-ke ukuthi ufike wabiza bani? Wakhuluma ngegama lalo ozolandela. Wabiza ukhuluma ngegama ezolandela. Khona nje lenye episode eyabanga umsindo baze bathi abanye mhlampe-ke kwenziwa ukuthi lezi y'ngane zitrende ngoba khona izinto ezizoyenza ndawonye, khona i-project abazoyenza vele kwi-entertainment industry kwenziwa nje. Ngoba bayalandelana. Lo oqala wafike warabhisha lo ozolandela. Nalo wesibili mayefika naye wafike wamrabhisha. Kwaze kwavela indaba ukuthi ubhuti wakhe unjani. uQueen Loli-ke bamvimbeleni bengambizi. Bekuyisiphi isizathu sokuthi bevimbe uQueen Loli? Hayi-ke yaxatshwana guys, mina ngiyayibuzela ukuthi umgosi obandayo lo ayikho into etheni. Kodwa bambizanga akafikanga. Bye. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye bye.